Labasolwa abathathu Simphiwe Mahlangu, uDaniel Kubayi noThomas Baloyi baboshwe izolo ngemuva kophenyo olunzulu lwamaphoyisa kulandela imbiko mayelana nobugebengu bontshontshwa kwengqalasizinda ebalulekile esiphehleni sikagesi nengabiza imali ezigidi eziyisi-7 zamarandi kusukela ngoLwezi nyakenye. Imantshi ibanqabelile ibheyili. So your application is impossible. It's on short notice. There's nothing we can do about it. Protocol needs to be followed, and therefore your accused persons will be postponed to new law. Kusenjalo inkantolo yemantshi yase-Athlone eKapa ilihlehlisele umhlazi isishagalolunye kwephezulu icala lomlisa oneminyaka engu-35 ubudala oboshwe mayelana nokuthinteka esigamekweni sokudubula esenzeka ngoMgqibelo emjondolo yaseKhanana eKapa okwashona kusa abantu abayi-7 abanye balimala. uLungi Madolo uvele enkantolo ebhekene namacala amaningi okubulala. Uthi uyena owazinikela emaphoyiseni ngemuva kokusabalala kwesithombe sakhe ezikundleni zokuxhumana. Inkantolo iyalele ukuthi umsolwa engavezwa ubuso njengoba kusazoba nohlelo lokukhonjwa kwabasolwa. Lokhu kushiya abameli bakhe bekhungathekile. At this stage, the weight of the ID parade will be tested, obviously at trial stage. Amaphoyisa athasathungatha omunye umsolwa wesibili uLoyiso Matanisi okukholakala ukuthi uyambandakanyeka kulokhu kuhlasela.